Let me welcome uLachonco. Lachonco, sawubona sis. Good evening, Thenjiwe. Yebo. My sound is off. I don't know what's happening. I can hear you. I think you've muted. No, I can hear you. Something. I don't know. Can you hear yourself? Can you hear me? Anguzwa at all. Mina, I can hear you. I can Everything totally is fine hear on you. my side. It's just the sound. Hello, I can hear you. Ngiyakuzwa nje kahle kabi. Let me see if I can just send a message. Hello? Thenjiwe? Yebo. Now you are on mute. You have to unmute yourself. Hello? It looks like she cannot hear me. Let me just call her and find out what is happening. I am sorry, guys. Please be patient. It's nje soon. Okay, sengiyakuzwa manje. Oh, uyangizwa manje? Oh, perfect. Thank you. Perfect. Yebo. Sicela uyi-introduce usitshele ukuthi ubani nokuthi kungani ulana namhlanje sokhuluma uyazelaphi lento yokuthi iy'ntombi ziyahlolwa. Izophuma nje Did you just say ngiyazelaphi? yonke. I think ngikuzwe kahle mawuthi ngiyazelaphi. So igama lami nguNonkanyiso owakaChonco uGambo Shushayi Mambo Nyongande Zinde Zamele Enhlubulweni bahlaba inkomo bathi yaxhupha kanti vele siyayithandela inyama. Namhlanje you have invited me to come and tackle into i-issue noma mhlawumbe to tackle to isihloko sanamhlanje, which is ukuhlola kwey'ntombi. Ngijoyinile-ke uMkhosi Womhlanga, I think it was 2006 under uNomkhubulwane oholwa uNomagugu Ngobese eMgungundlovu. Bengikade-ke ngihlala-ke eGoli, and uthando lokuhlolwa kwey'ntombi ngilibone uma esebenzele endaweni yaseThokoza emgaqweni okuthiwa i-Sweet Khoza. So opposite to-Sweet Khoza-ke kunaleli hostela ekuthiwa iThokoza Hostel. Now every weekend uma ngabe ngisuke ngivakashela uma lapho ethungela khona, uthungela just by i-main road. So-ke ngalibona lento noma lusiko lipractice-wa noma liphilwa iy'ntombi zaseGoli, and I just fell in love with i-idea yokuvunula and ukucula, but bengayazi, and my mom didn't actually know ukuthi kuyini until ngaze ngafika ePietermaritzburg lapho engaqala khona i-high school yami, and I was introduced to uMkhosi Womhlanga. So from 2006 up until I would say ukuba active 2016ish, and then yeah, so that's where the love came from. And uNonkanyiso Chonco, abanye abamazi ngoLachonco, uyintombi ebhinca nje, uthanda isiko lakhe and ozigqajayo, and kukhona umehluko between, ngeke ngithi mina mangichaza ngithi khona umehluko kumuntu othandayo isintu nothanda ukubhinca nomuntu osiphilayo. So uthando lwami lokufuna ukuzazi nemvelaphi yami njalo njalo iphekeke kakhulu kaNomkhubulwane, and also exploring iy'ndawo zase-KZN and South Africa yonkana. Sihamba si-network, sihambe sihlanganiswa nezinye iy'ntombi njalo njalo. So uLachonco uyazela lapho-ke indaba yokuhlolwa kwezintombi. Thenjiwe? Hayi, siyabonga, wayichaza kahle. SinoZamasomi lana naye sicela ngene ayichaze.
Oh, nginibingelele nonke, ngibingelele nawe sisithenjiwe. Igama Uzama Somi Mbonambi. Ngineminyaka ewu-26, ngisayintombi nto, ngiyaziqhenya futhi ngalokho. Ngiphinde ngibe umsunguli we-Itshitshi Foundation, okuyi-foundation enakekela iy'ntombi nto zase-KZN. Ziqala ey'nganeni ey'ncane. So, loko ukuthanda kwami ukuhlolwa, ngakuthanda ngisafunda e-primary school. Kukhona abantu ababengichazela ngokuhlola ukuthi kwenziwani, but kwangakabi khona i-understanding ukuthi yini yona le. I just loved the idea ukuthi amantombazane ayahlangana wonke, kusinwe, kushawe ingoma. Ngangingazi nokuthi uqala uhlolwe yini kuqala. And then kuthe ngokuhamba kwesikhathi ngahamba ngilo ngiya kohlolo, kodwa ngiphinde ngifike ngibaleke mase ngibona ukuthi ngibona intombazane ilele imisa amadolo, nanginogogo uyabuka lapha ngabaleka. I think for 3 weeks ngilokhu ngenza leyo nto leyo. And then emva kwakhona until-ke ngibanjwe kuthiwa kunentombazane elokhu ibale, ngangisamncane. I think it was 2003. Yes, ngaqala ngimncane impela. Until-ke kuzobe khona leyo ntshisekelo yokuthi othi ngeke ngiyobona ukuthi kwenzakalani. Uma ngifika awu, akukho lutho olubi la. Kodwa-ke njengoba nolachonco ukuthi ukuqala ngithi ngingene wangempela nje kuthenini ngifuna ukuhlolwa nokukhula lezi zinto zesintu. Mina ngiyibhinqa sidalwa-ke, ngisho e-mall nje uma ngingena mekwadlala umaskandi nje kwakikizwa okhuzani laphayana, ngishaya ingoma mina ngikhohlwe ukuthi ngenza igrosa. So ngibe sengithanda ukuthi ngibe sengingena kakhulu kulezi zinto lezi zokuhlolwa nobutshitshi. Bengina-15. That was a couple of years ago. I really can't remember that. Kodwa nje ya. So njengamanje ngiyaye ngibe nemicimbi engiyenzayo ukunakekela iy'ntombi ezinye ey'hlukumezekile ngokwengqondo. Ezinye eke zadlula kwi-rape, because that's another thing that we go through njengey'ntombi, bakudlengulela ukuthi uyintombi, and they do not love that. Kuningi engingakuchaza ngobuntombi bami, but ngiyakuthanda kakhulu because buyasikhusela thina. Bakhona abanye abahlale besilwisa ukuthi you can't be a virgin kodwa uhlala ekhaya, yabo, ungazi lokhu uvunula ubukwa abantu, unqunu nani nani nani. So into engiyaye ngisho mina ukuthi thina siyathanda ukuhlangana nabanye abantu ngoba uhlangana ney'ntombi zase-Port Shepstone ezenza izinto ngokwahluka, then you fall in love with that. Yonke into inemfundo phakathi. So mina kuyangijabulisa lokho ukuthi uma ngihlangana nezinye iy'ntombi ngazi ukuthi okay, ingoma yabo bayigida kanje, thina yethu siyigida kanjena la eClermont, yonke leyo nto leyo. So kuyangithokozisa mina, and ngizimisela ukuthi ngiqhubeke ngikhule ngoba kuyasiza ekuthenini singasheshi sibe ney'ngane sisabancane, at least. And that's what I tell iy'ngane ukuthi abayigcinele i-stability, not umshado, because akuthina sonke sizoshada. But besides that, at least uyazi ukuthi uma ngabe usuney'nto zakho zonke empilweni, you can then make your own decision. Ungenzi i-decision yokuthi ufuna ukuyeka uba yintombi mase una-21. What if una-21 awuna-degree, awunalutho empilweni? Because ukuba yintombi doesn't mean ukuthi uyintombi because uvalile amathanga kuphela, but iphinda phela ube educated, ufundele uba nenqubekela phambili. Ivangeli engilishumayelayo lelo as one of amanye ama-virgin afundile now, which is good. Kahle kahle. So yeah, I think ngizoyibamba lapho for now. Ngiyabonga. So much. I Wayichaza, thank love you her so much. Yebo. Abantu abaningi uma bekhuluma ngendaba yokuhlolwa kwey'ntombi bamane bacabanga indaba yomhlanga, bathi awu usufuna ukuyokhethwa inkosi ingakho niya emhlangeni nibekela ukuthi uma nifika laphana afike anikhethe. Ngicela sikucacise lokho, but before singene lapho nangomunye bese mlindile uNokwa ubeke waba nenkinga ye-network. Ingane yamzala wami-ke le engiqhenya kakhulu naye ngaye uzolona naye ayi-introduce, asitshele ukuthi ubani, bese yasitshela nokuthi uyazelaphi lento yokuhlolwa yintombi nokuthi yini eyamenza wayikhetha. Sawubona Nokwa. Uyangizwa sisi? Nokwa? Sisalungisa nje lapha i-sound nisimele kancane. Nokwa? Ngeke ngimsendele ukuthi sinenkinga naye sound. Let me check ukuthi yena uyangizwa yini. Nokwa uyangizwa? Sawubona Nokwa.
Asikuzwa yazi. Manje angazi noma ugqoka ama-earphones noma akawagqoki. Yebo, sawubona sisi. Sengiwakhe. Siyakuzwa-ke manje, sikuzwa kahle. Ninjani? Siyaphila. Ngithi ngicela nje uyi-introduce bese uyasitshela ukuthi yini wena oyaziyo ngendaba yokuhlolwa kwey'ntombi. Yebo. Ngizokushiya nje ukuze usichazele kahle. Khulunywa isiZulu noma Oh, hi everyone. Igama lami mina nguNokwa ngakwaHlatshwayo Sibongo. Well, ukuhlolwa kwentombi. Okay, I think I must have been 6 or 7 ngisahlala kwaMashu. So there were this group of girls ababefikile nje bezosina and ngayithanda lapho lento le. So when I was 11, I moved to Newcastle. And then so uma had always tell her ukuthi ngiyathanda ukuyohlolwa, but then the thing is kwaMashu it wasn't safe. So mengifika eNewcastle wangitholela la ekuhlolwa khona. So ngajoyina kanjalo nje, but then ukuze nje nami ngize ngithanda ukujoyina ngabona abantu befikile bezosina ngasekhaya, wachaza kumnisi wayesekhulile nje esho ukuthi yena she was 30 years of age if I'm not mistaken, esho ukuthi uyahlolwa intombi. I think ngachazwa ukuthi kuyasinwa because I think ngakhula ngithanda ukusina kwaMashu nje vele kakuyinto yakhona kuyasinwa uma ekuhlangenwe nje kuyinto kanjalo. So ngayazela lapho ngayazela kwaMashu, believe it or not, indaba yokuhlolwa, but uqala kwami ukuhlolwa ngahlolwa eNewcastle ngihlolwa e4 eNqayizivele ngihlolwa ugogo uMbatha. Yes. Yeah, ngicabanga ukuthi ngi-introduce-ile. I don't know if there's anything more you guys would like to know. Mame. So kuye kuthi mekukhulunywa kuthiwe ayi abantu abahambayo bayohlolwa bayohlolwa lapha emhlangeni bese befuna ukugana inkosi. Ngicela nisichasisele ngalokho ukuthi what is the real story behind umkhosi womhlanga? Zamo, do you want to go first? Yes. Can I go first? Zamo. Okay. Zamo, go. Yeah. Okay. Okay. Emkhosini womhlanga ngiyacabanga ukuthi mina abantu abaningi lento le bayihlanezela. Oh, okay. Yes, lalele sis. Oh, okay. Ngithi mina ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bayihlanezela lento le yomkhosi womhlanga. Umkhosi womhlanga masifika lapha noma nathi ulwazi lwesiZulu akuyona into ephelayo, into okumele uhlale uyazi uyifunda njalo mihla namalanga minyaka yonke. But into esuke siyele emkhosini womhlanga ukuyofunda kabanzi ngokuziphatha kwentombi nokwazi ukuthi njengentombi ukhuluma kanjani nezinye intombi, ngoba kade ngichaze naseqaleni ukuthi noma ungayintombi into kodwa uma ungenayo inhlonipho uyafana nomuntu ongesiyo intombi because umntombi akuyo iso lakho leli elingakathintwa qha. But intombi ibonakala ngokuziphatha kwayo kuqala, ukuzazi uzigqaje ukuthi wena ungubani wakabani futhi uphumaphi. Intombi ila sifundiswa khona ukuthi noma ungabhushuzela ngebele lakho uzigqaje ngokuzithanda ngomzimba wakho, kodwa kakhulukazi izinto ezenzeka emalokishini, izinto esifike sifundiswe nangazo lapha kunabafana othi uyawokha nje kahle la awuhlangani ndawo naye avela kuthinta isinqa. Ayifuneki leyo nto. And then mhlambe ezinye zeyintombi uzothi umthinta ahleke ayibo wenzani, cha sethula yini nje straight ukuthi musu kwenze into oyenza, ngoba ukudlwengulwa kwantombazane iqala lapho. So nokufunda ukwazi ukubekezela, ngoba yabo mase selapha ezansi solanda umhlanga sesiunyusa suyise esigodlweni, hey mude lo walayini mude ngalendlela ukuthi ngiyacabanga ukuthi enye yezinto ezisifundisayo nokusijwayeza ukuthi ukwazi ukuyiphatha phakathi kwezinye izintombi, njengoba ngichazile naseqaleni, ukwazi ukuthi noma ngabe usuka kuphi nendawo, but mawufika lapho usuke uyofunda ukuthi ezinye intombi ziyiphatha kanjani. Khona izintombi ezikhuzwa kusukela sifike ngoLwesihlanu kuze kushaye isonto, akukuhle lokho, but ukufunda ukwazi ukuyiphatha phakathi kwabanye abantu nokubona ukuthi ugogo walani suka khona ngale nkathi ade nifundisa uyakwazi ukubamba lezi zinto asuke ekukhombise zona, nokuthi-ke okunzima usuyosuka uyodelela le esigodlweni emzini omkhulu kangaka So ukuyiphatha, ukuhlonipha, nokukhula, nokwazi ukubona amanye amasiko abanye abantu njengoba sisuke sikhona kukhona nalo igoli, banendlela abethiza abasina ngayo, abako Eastern Cape banendlela ukufunda amanye ama-culture wabanye abantu, angingaqedi kakhulu. Yeah. Yeah. No.
Your mic is muted. Oh, sorry, my mic was mute. Ngicela ukulandela Yes. ngoNokwa ngizwe ukuthi uthini. Ngiyeza kuwena la song. Nokwa. What was the question, Ma? About umkhosi womhlanga ukuthi kusuke kuyokwenziwani nisuke niyomodelela inkosi ukuthi nikhethe niba amakhosikazi ayo yini? No, Ma, umkhosi womhlanga, it's just a celebration whereby kusuke sekuhlangene angazi noma ngizothi uZulu wonke because kusekhona iGoli, Eastern Cape, like so iy'ntombi zasey'godini zonke. So it's just 1 week, actually ends, because iqala umkhosi womhlanga waseNgwavuma, and then mase kuza umkhosi womhlanga waseNyokeni. So it's just a weekend whereby sihlangana nje amantombazane sifundiswa ukuyiphatha kahle, sifundiswa ngamasiko, sifundiswa ukuthi intombi ihlala ibe intombi zifika emshadweni, sifundiswa nje everything there is to know about intombazane ekukhuleni kwayo. Kusengasikho kuyomodela no, angeke ngize ngisho njalo, because another thing is uma kuthiwa inkosi iyakhetha, mina ever since I've been emhlangeni lakazi sikhetha, so that's also a hearsay eshiwo abantu. It's just for us for enjoyment samantombazane sihlangene indlela kumnandi ngayo. I don't think people understand ukuthi emhlangeni kumnandi kanjani. In fact I think throughout the year meqala uJanuwari ukuthi uyoshaya September ngemhlangeni, mekuphela umhlanga usukuthi ayibo next year uyoshaya phinde sibuyele futhi emhlangeni. Kumnandi I-network yakho siyayiluza kancane kodwa sizwile yonke into oyishoyo. It's not just about why isikhulile, and I don't think kukhona amantombazane ayibhilitha ngaleyo ndlela ukuthi bona nje the main purpose in life is to marry umuntu who's well off, because imali sesiyazenza itshele emhlangeni ukuthi nje mina ngifuna ukukhethwa. I mean, it's not impilo yomuntu wesifazane, it's not only about marriage, but then I think inkosi yomhlanga sifundiswa nje just to enjoy our life, to enjoy ukuba intombi, to enjoy nje ukuyiphatha kahle, yabo. So nje ukuhlangana sibe amantombazane ngama-friends zethu, because you get to learn a lot, yabo. Ezinye izinto zenzeka kuwe ey'koleni, yabo, nje throughout university, ezinye izinto nje mhlawumbe ngenzeka kubona kuphela, kanti nakwabanye abantu kuyenzeka. So mase sekuyileyo weekend. Hayi, kuyezwakala. Siyabonga sisi. Kuyezwakala impela. Lakhonco sicela unezele nawe usitshele ukuthi yini oyaziyo ngalolu daba. Zamaso nonokwa ngiyanithanda niyezwa. I like spirit Thenjiwe sika Zamaso, because I think ngibile exposed kwi-journey yami ya-11 years nokuhamba ney'ntombi, and khona iy'ntombi ezahlukahlukene. Angazi Zamaso ungigeje kanjani le minyaka, but I think mina nawe besizoba ku-WhatsApp group eyi-1. So to add on what they just said, yes, I will echo what Unokwa said. It's a celebration, kukubungaza. And I think more than usiko ne-culture yokuthi iy'ntombi zisuke zibungazwa ziyo-celebrate-wa noma ziyophakanyiswa ukuthi zizigcinile noma zisazigcinile, zisazozigcina futhi. But I think more than anything kusuke kugqugquzela ukuthi yazi ukuthini uSeptember kaNomkhubulwane-ke noma Gugu sihlola every month. I don't know ukuthi abanye benze njani, but besihlola inyanga nenyanga.
And that, I think it was a strategy to her as a leader ukuthi each and every month ube ne-register ukuthi uzile kule nyanga, weza kule nyanga, okushuthi ngoSeptember uzoya. It was exciting because our parents bebesinikeza, you know, imali yemphako and how you would work out ukuthi how are you going to have fun then. Now Thenjiwe, each society noma each community uma ufika kuyo kuney'nhlobo noma nama-group ahlukahlukene. Khona ey'ntombini kune-group ethanda izinto ezolinda iy'moto zakogoli zakokuphi kuphi kuhanjwe nazo kuyogroova. Kune-group ezofuna ukulala emathendeni ahlukahlukene. Kune-group like I had friends ke ey'ndaweni zase-KZN ezahlukahlukene. So I enjoyed hopping kwithende elithile uma ufika kwelithile awubalele bayabhora uma ufika kwelithile. Then bese kuba khona iy'ntombi ethanda nje ukuba sendaweni eyodwa. They only go there, I want to hlekana. They only go there just ukuthi kuyokhiwa umhlangano, that's it. I know uZamo said something ukuthi the event itself, it teaches you patience. Kulo 11 years, I think kuno 2 or 3 years that I gave up ngathi kuyashisa, I am tired, samba ngeenyawo, kunamatshe, kugcwele kulayini ongena esibayeni lapha khona umhlanga. So I was like, you know what, I am just done. But ubuyele emuva kube ngathi khona igap, you are not complete. There's this thing that you didn't do because you had worked hard, ubekelela, and nobuhlali buyashintsha obunye, mhlawumbe iy'tayela ezithize, your hair, your this and that, you are going there. Now going back to your question ukuthi kwenziwani ungangezwe lakhe isilo samabandla onke kusuke kuyokhethwa. No, but there are those group abaya and make themselves, you know, glam, glitz and glam, abanye with the lashes, abanye with this, ukuze bazo attractor. And you do find men actually abasuke endaweni ezigodini ezahlukahlukene kuthiwa kuyobheka intombi. And for me that I wouldn't condone it, or rather I wouldn't say kuwumbono omuhle, because iy'ntombi kuyinkulungwane. I think last year or the year before last, iy'ntombi that had attended, it was more than 40,000. So kulo 40,000 uma umlisa uthi uyokhetha unkosikazi laphaya, ngempela ungavesana usuke nje uthi uyokhetha unkosikazi, umkhetha according to what, ngobuntombi. But is that smart, or is that really being i-strategy sakho? Because intombi unama-characteristics akhe, une-career yakhe, unani yakhe. So going there ngokuthi ngoba nakho uyintombi, I don't think kukhona. But again, it's the stereotype, and it's what the media and it's what the society feeds ukuthi uma ungabe ufuna intombi nje, you must go there. Kanti it's not always the case. So intombi balaphaya for isathu sodwa, ukubungaza, ukumhlanga. And also let me say this, ayikho lento kuthiwa mangaba awuseyona intombi kwasha kwacima kanjani umhlanga uyahuka. No. This is how it used to happen among Fika. I mean, I think about 10 years ago. So uMasifika, there was no esigodlweni no department iminyango kahulumeni didn't have a strategy to ukuslide kahle. Then after the years, so wawuvele ufike lapha ungene kwesinye isikhathi uthole usumfishane usugxotshiwe athi umhlanga kungathi kutshani. So imagine it musunyathelwe abantu abahlukahlukene. So isigodlo sesilo together with umnyango baba ne-strategy sokuthi akwakhiwa amabhangela. Umbala othize uzorepresenta i-district ethize, umbala ethize, so kuzongenwa ngamabhengela. So kube ne-list Zululand kanjalo mkhanya kude kwehle. So kuba ne-strategy laphayana ke sibayeni kwaba khona abasilekelelayo abathi cha ntombi, ikhalo awukagxotshwa usemuhle, ikhalo and so forth. So yeah. Awu ngoba mina ngangilongisaba nje ngithi hey, inkinga yami mangabe ngithi ngiyaya uzomani wami umani uphenduka ama-toothpicks ngoba ngangazi ukuthi kuthiwa usabe nini hey asingabe sisaya ke eminyakeni kodwa abanga ukuthi nami nguhamba umhlanga ayi umhlanga wakho umane ube uvithike ngathi we ngoba uyangiphetha ama-toothpicks ngibanjwe.
Uningi nobathatha lokho noyedwa uthi mina ngaphoqa uma. Nothi mina iy'ntombi zangakithi zayiphoqiwe nonke lento nayenza ngoba niyithanda. Akekho owapho. Kukhona ukuyisola mhlampe musubona ontanga bakho sebehola imali yeqolo usuthi ukuba nje ngayeka indaba yokulongambana nomhlanga kulonga iy'mpela ngabe ngiyakhola ngabe nginey'ngane zami manje. Okay. U-R400 imali engekho kanje. Okay. Mina ngathi ufake iwave ya 1 million nje lapho noba. Mina ukuqala kwami ukuhlolwa akaze ngayisola nangelilodwa ilanga ngoba kwakuyintando yami leyo. Ngathi mangizi ngane ikhuluma as in primary school bekhuluma ngokuthanda ukuhlolwa kuyahanjwa kiwapi ziyahlangana intombi. I love going out and I love nature. So la ngabona khona ukuthi okay, I think this is my thing. Yabo lonto le. Yeyami lento le. So into engiyaye ngiyitshele nabazali laba abanezingane ezikwi foundation ukuthi ingane ithathe njoba suke sinoMiss Itshitshi ngoSeptember khona la elokhuzeni eClermont ukuthi thatha ingane yakho musu ukuthi hamba uyohlolwa but thatha ingane and introduce her umtshela ukuthi awubuka lento yabo kuhle kanjani ungasho ukuthi ngingathanda nawe uyenze but uvele umbeke nje abuka uzoza ngaye sethi awunami ngiyathanda ukwenza lento le yabo once wayidecidela yena lo mntwana uyoyeka ngoba nakho sekuyisikhathi mangithi sekuyisikhathi I mean uyobe mhlambe sewuqedile umatikuletsheni wakhe wafunda wagogoda imfundo zakhe wathola umsebenzi wanemoto even iapartment yakhe mase ethi yazini manje ngiready for umhlaba but abazali isikhathi esiningi kunengane abayiphusha mina ngenxa yami la ngihlala khona mina ngikhulele eMjondolo so kunengane eziphusha ekuthiwa hambani zonke lezo ngane inezingane njengamanje. And fortunately for me, ngiyasebenza, I have my own construction company, cleaning company, ngenza ama-cleaning detergent, and ngenza nama-perfume with my own hands. And angikufundelanga, but I'm a self-taught scientist. So, nomunye umuntu oseceleni uyayethi, bangibiza ngogogo uZama, and I love it. So, umuntu nalokho ukuthi, how? Hey, nami ngifuna ukufana nogogo uZama, ngikhule ngibe right, ngize ngibe nayo yonke into yami, ngingabanga nomuntu ozongibangela isimincimici sikashukela eceleni, yebo lonto le. So kuhle ukuthi ingane ungayiphushi, kuyifikele kuyena, kuyisukele kuyena ukuthi ngiyayithanda mina lento, ngiyathanda ukukhula ngayo ngoba ekugcina kosuku uzobona izinto emhlabeni osibubasile la, uvela athi nje usibulalela samsola ndijacket, yonke into ibe right emva kwalokho the next thing usukhulelwe. Thina usibuka ngafika na wonke ama-tricks ngeke azenze lutho ngoba lento ngikhule ngayo and bengizazi ukuthi ngifunani vele kusukela eqaleni angeke asangenze next noma ngasho azakhulume ngesingisi lesaphesheya sale ko-Oxford ngeke azalunge. Yeah manje kwenze kanjani mekuwukuthi uzofika ngempela nje ko-62 hayi umendo lutho mina bengithi khona okhulumayo khuluma ma. Okay, mina okomendo lento engangikhiphile ey'ntombini ukuthi musu ukuthi uhlolela umendo. What if usuba na 62 noma uba na 30 wena ufuna ushada una 30? Angizogcina usuthumelela ngegundwane usihamba ufuna uthi ungathi esikhotheni. Mase kwenzakala nemva kwalokho ziningi iy'ntombi esiyibonile hamba la Khonco, please behave. Ziningi iy'ntombi esiyibonile. Ziningi iy'ntombi esiyibonile ethi umuntu I wanna get married at the age of 30. Ufika u-30 uzuyogamanxa lutho ukuqhamuka umkhwenyana. Why? Ngoba mhlambe awudalelwanga noma isikhathi sakho asikakafiki. Khona into ayishilo la ulaChonco ukuthi nakho ke Nkosi yami. Kodwa khona into oyikhulumile mayelana nazo lezi zinto lezi zokuzigcina nokujaha isikhathi. So into ebalekile ukuthi sigcina usufuna izinto ezingafuneki. Mina I'm not worried and kuyisifiso sami vele not to get married as much as ekhaya bengayithandi leyo nto but it's my decision and I love it the way it is. So angithandi bekho umuntu ozongiphusha ngoba ekugcineni kosuku ngizobe ngenza into engingayihaleli noma engingayithandi angazi but uma ngabe uyigcinile njengentombi wayigcinela ukuthi ube right ezinye zeintombi ezithandayo ukugana ezingagcina engaganile noma kuthiwa ugananga but
ukhona umfana osulale naye wakushiya nengane, ngeke uloku umlandela uthi ikopi lengane iyacika leyo nto leyo. Into engihlale ngifuna ukuyisho, engihlale ngisho ukuthi sishintsha leyo mentality abantu besifazane abanayo lokulandelana nospa. Spa ikopi lomntana liphelile, hey imali yeqolo iyashoda. Abantu besilisa need to learn ukuthi ukhona ungizalisile wangishiya, wena ozozubuya uzongincenga ngoba hayi ngizobe ngiphila mntakama, ngizobe ngishaya ngemoto yami kanokusho, ngishaya ngomuzi wami kanomusho, ngishaya ngamabhizinisi nanomsebenzi wami engiwuthandayo. Wena ozolandela mina, hayi ukuthi thina silandele abantu besilisa. So yonto esifuna ukuyishintsha le ukuthi abantu besifazane abashintshe lo mqondo abanawo ukuthi bagcinele umshado. Yes. Hey, my God. Nokwa. To add on what Uzama is saying. Sengiyazwakala? Yes, siyakuzwa kahle Yeah. kakhulu. Okay, just to add, okay, the first thing mhlambe ekumele siyi-correct ile perception iy'ntombi ezinayo ukuthi zihlolelwa umemulo. Kuney'ntombi, ziningi iy'ntombi eziy'tshela ukuthi masuna 21 wamula, then it's done. And that's not the case. Awukwazi ukuthi nje wena your ultimate goal in life ukuthi uzomula and then usuyolala. Then I mean, if you could not have sex for 21 years, what's 10 more years? What's 20 more years? Because if you could do it, ungakwazi ukuqhubeka. Enye into leyo ukuthi what if uba na 60 and umenda awufiki? Well, okay, mina ngiyafuna ukushada futhi ngizoshada. But I pride yokuthi nje umyeni wami ngimhlonipha ngingamazi. Yabo kumnandi ukuthi umyeni wakho uzokufica usaphelele uyena yedwa umuntu okwaziyo. I think nje ukuba ne-self pride nje ukuthi akekho umfana ongangikhomba mina othi ngiyayazi le ntombazane noma ngabe ngiyaphi, akekho umuntu ozomkhomba ethi hayi uNokwaya ngiyamazi inqunu ngaziphi. Yabo into kanjalo nokuthi umyeni wami engihamba naye emall, akekho umuntu olokhu ephenduka nami ethi hey ngamdabukela lo bhuti lona ushade le ntombazane. Yabo into ey'kanjalo. But ukushada soshada, but ungakafika umshado asihlale silindile. I mean, indaba yokuba intombi into yakudala, even eBhayibhelini ukufunda ukuthi uMary was a virgin. Akakuyisiko lakaJuda nje ukuthi amantombazane ahlale ey'phathile. Ekuyiphatheni kwakhe waba ne-favor yokuthi wazala inkosi uJesu. So you never know what's going to happen just nje ngokuyiphatha kahle kwakho. Yabo a lot could happen. It brings a lot of favor. NeBhayibheli supports i-chastity yentombazane. IBhayibheli liyasupport ukuthi kumele siyigcine size sifike emshadweni. Uma ungasafika ngomshado, then that's okay. I think umuntu uzobe sekhulile ngaleyo ndlela ukuthi useya-understand umzimba wakhe, useyasho ukuthi mina at this age I think sengi-right ukuthi I can engage in sexual activities. Futhi uma ukuthi wena ufuna ukufa usayintombi, then that's fine. They used to tease me in university bethi izohluka iy'ntuthwane. And what I would say is ukuthi singamanejwe iy'ntuthwane won't go around bragging sengamuntu Nokwaya. Do you understand? Abafana bazohlangana nawe emakhoneni beqale yangane ngiyayazi hamba kulula into ey'kanjalo. So nje i-pride nje ukuphelela i-pride uhamba nje uyitshele nje ukuthi okusalayo ningakhuluma nikhulume angazi. Yabo people bayathanda vele ukukhuluma angeke sikubalekele, but kunalokho nje ukuthi akekho umuntu okwaziyo. I think ayikho into emnandi njengaleyo. And I think umnandi kakhulu okwethu ngoba thina if we decide ukuthi angisafuni ukuba intombi, even tonight ngingalala ngasiya intombi, but umuntu angasesiya intombi can never go back to say sengiyafuna futhi ukuba intombi, because mase phambili. Do you understand? So ileyo pride nje yokuthi mina mabe ngihle ukuthi ngiyintombi, even tonight I can decide ukufana nabo ngingabi intombi. But ngoba bona ngeke bekwazi ukuthi ngiyafisa kubuyeleke emuva. So angazi ukuyiqhenya nje kumnandi, angazi ngikuchaze kanjani. I think akazi Uzama, I think you understand, but ileyo pride nje, that self pride yokuthi ngiphelele akekho ongangitshela ukuthini ngomzimba wami wami and uyobo wamyeni wami the day inkosi isihlanganisa. But as for imali eqolo, I mean, it's only 400 rand. I mean, there's so much more to life. Asifundeni singabi nje intombi ezinesitifiketi sokuhlolwa, asibe nesitifiketi, ama-degree ayafuneka, ama-PhD ayafuneka, konke nje, just go for the world. I mean, from KwaMashu to the world, so why not from Emhlangeni to the world? I mean, the world is our oyster. We can do anything we want to do. There are businesses nje kuningi kwenze emhlabeni, abafana nje will always be there bayindawo. Ngisho sesina 40 bazobe besakhona abafana.
ayindawo nocansi aluyindawo ngisho usuna-50 ucansi kuzobe kusakhona cabanga. Yebo. Ya sengiqedile. Siyabonga Nokwa. Lachong. Yes, Siswam. Yep. Uthini wena? I am smiling, I am smitten, and I am so impressed by what I'm hearing from Unogwa. But you need to also understand kahle. Yabo njengoba ngishilo ngathi nje uma ufika emphakathini khona igroup negroup yakhona, khona ama-beliefs akhona khona njani. So Unogwa is saying uyena uyakholela emshadweni uzoshada futhi okungase kwenzeka ukuthi kusho ukuthi nesoka selikhona, kusho ukuthi useyakwazi ukuxhumana, sebeyakwazi ukukhuluma uyayibona i-future. And then we've got ngapha udadewethu, she's saying no yena akahlangani, and she's got her own reasons. I respect it. However, fanele uma ngabe uyintombi understand fully ukuthi what are you doing, and you need to own it fully. Now, it is so sad that we are living in a world, in societies where we are fighting many voices. There are voices that saying, Jobesho, kunentuthwane kanjanjani, omunye uthini, omunye uthini. And also number two, there's a section, there's a little corner of the world eningakayibone, and yet you are yet to see and to be exposed to. I like how you say there's so many things to happen and so many things that are waiting for you right out there, Mhlabeni. There's traveling, there's so many people that you can meet, whether academics, whether it's people that can teach you the restaurants, the flights, the what. There's just so many things waiting for you guys. And I like how you said, Mazet, kufanele moyintombi ukhumbule phela ukuthi nawe as a woman ufike ube intombi, then it's a woman, then it's your life, then all the titles. Thenje mangabe usuke uzithwele ingane intombazana, you go to the doctor, you ask ukuthi kuyingane yini, mangabe uganile noma ushadile, so ubani lo shadile kanjanja, sorry, ubalo uzithwele umntwana one bese kuthiwa ingane yentombazana. So it's important as a woman ukuthi izigaba zakho zompilo uziphile zonke kahle. Right? Kuzele ingane yentombazane, emva kwengane yentombazane uma ngabe isakhula before ithombe kuthiwa ijongosi noma itshitshi. Right? Uma isikhule ebutshitshini kube siyadlula lapho bese iyathomba bese kuthiwa intombi. Musu iqedile ebuntombini ube siyaqoma bese kuthiwa iqhikiza. Angithi uma isidlulile ebuqhikezini mase kukhona isoka noma lelo soka esuke liqomile bese kuyakhuniswana bese iyayilobola bese kuthiwa ingoduso. Ingodusela kabani, isihlonipha kabani. Idlule lapho ebugodusini bese kufika udwendwe ichanguze bese kuthiwa usewunkosikazi ulachonco. Right? Uma isedlulile ebukhosikazini ube seba umama, uma isedlulile lapho bese ba ugogo kanjalo. Now all these stages you need to live in it. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube umuntu wesifazane, i-passport iyakhuphuka noma inamba iyakhuphuka but you are still a girl. Noma i-passport iphansi but usuphila impilo yobumama. And you find it ukuthi emotionally noma ama-consequences are emotional noma igaba it catches up with you at a later stage. Right? Mhlawumbe kukhona isigaba esithile waseqa, mhlawumbe wathi una-12 wenzani. So njengeyintombi you need to fully understand inside and fully get it in your head. Angisho ukuthi manje nihambele phezulu nanani. I like ukubhinca beni, nami ngiyibhinca, nami ngiyafika esemthini, nami ngiyafika e-airport, kushaya ingoba ney'nqamulela sure. Right? Ngingene futhi emeeting noma kuphi ngishaya hoho. So it's important as well ukuthi as niyintombi you relate and cut through onke ama-sectors empilo so that you enjoy it and understand ukuthi it's treasure. There's nothing engalinganiswa nobuntombi. Kabe kuthiwa buyathengwa. I've lived my lives, noma I've lived my years as intombi fully. And I got to understand it, ukuthi this is treasure. And when I decided to leave, it was because of me.
I was the one njengoba esho nokwazi ukuthi yazi ukuthini, you need to be sure ukuthi mentally you are ready, physically, and you can tell a difference uma ngabe umzimba usheshe wenza izinto noma washesha waba sexually active. It says so. Ningalinge nize nilalela abantu, I can hear it in my head. Ningalinge nilalela abantu abathi hayi kuzoyifanela nje vele mosekile uyofana nathi he ubuntombi and the journey and the practice that you are living in the culture, it stays with you and uyoba intombi forever. Your body, your compact isuke ready. Uma ngabe uthwala umuntu, I've got a son, and abanye abangani bamasango babaza namanje ukuthi oh, are you sure ukuthi wancelisa? Sure. It's because I'd waited and given myself time. And if there's one thing that I'm very proud of, is that I took journey and I got to understand. You don't really understand. You know, when I watanda umsindo, now it was like that. But as you go into it, you mingle nabantu, you open your mind, you study, because imfundo, and also make sure ukuthi njoba nezintombi everything yenu your first time ukuba intimate, you own it. Your first car, you own it. Your first qualification, you own it. Everything, your first house, you own it. Your first. So akekho umuntu ongakuphuca leyo power. So ubuntombi, there's only one person that you feel like we are qualified ukuthi akakuthathe, angithi. But your degree, your business, your you own it. It's yours, and you have decided. Ingakho baye bathi abantu abadala hayi usanobisi lo emva kwendleba akakakulungela ukuba nesoka noma kunezinto ezithize abangayipromote. It's because being in a relationship noma allowing umuntu into your space in the universe, it takes a lot emotionally and physically. So tonight yabona nje nganibuza nje manje ukuthi nihlolelana unokwawushilo wathi kuyiqhenya uzama uwasho naye, but I think nami nokwangi yilo group yakho. I just liked the idea ukuthi ngingangena at a restaurant and ngingangena it's wherever la ngithanda khona because ngase ngisebenza, you know, ngiyintombi. I like the idea ukuthi even if I can meet your most glamorous woman with your weaves and nan, but I am here and I'm one step ahead. I can't really point out one thing engayibeka ngithi no mina ngangihlolela ukuthi no, but I just like the idea nje ukuthi nami ngiyahamba ne conscious yami is clean. Nobody can say nothing, you know, and that thing nje ukuthi I think it's the power. Women noba uthu nokwa your power is here. What you are doing, that's power. Enye into engicela ukuyibuza ukuthi thina sazi ukuthi abantu abenza lezi zinto amaqaba asemafamu abhorekile. Ngicela ngicela umuntu osemakhaya ukuthi nina nenzani ubuseke wachaza zama washo ukuthi wena unelokhu ngiyasizwa nesigisi sakho ukuthi hayi akusona leso 40 rand. Ngiyezwa ukuthi phela thina sazi ukuthi lento into yeyimpatha lempatha iyahlola. Nokwa ungasizwa ukuthi yini wena oyenzayo njengoba uthi ukufundisa ukwazi ukuyimela. Ngabe usukufundile ukwazi ukuyimela noma into sacabanga ukuthi mhlawumbe uzogcina uyifundile? Okay, mina I'm an accountant / auditor by profession. I have a BCom accounting degree. I audit, and I have a business too. The first one, I'm running a funeral parlor. ASBD afana neyazama ngenza ama-detergents, into cleaner nje zonke, insipho, konke nje ngiyayimixela ngidayise. So I think sengifikile la sekutheni sengimele khona because angisahlala ekhaya, ngihlala ngaphandle kwabazali, and yeah, I think ngimele because angisaceli angisakhangezi, but into engiyidingayo ngiyakwazi ukuyiphumela ngiyitholele yona without help from anyone. So yilokho engikwenzayo. I have 2 businesses and I'm also an auditor.
yeah, I audit government departments. I'm working for an auditing company, and yeah, and I have my side hustles out too. And AS3 is not really it's just a shop where I'm not know to spell shopping, but it's also angeke ngithi sell cool, but then it's growing. So ila ulokho engikwenzayo. So akusinto yamaqaba. Angisilo mina iqaba. Ngingasho mhlawumbe ukuthi ngiyibhinqa ehard nje. Unanendlela yakho khona ukuthi ngoba ubaba ustrict akuphumeki ekhaya. Uyiphethe kahle kwakho. Yeah, zama uthi. Oh wow, congratulations sis. Like this is amazing and umsebenzi wakho muhle kakhulu. And ngiyacabanga ukuthi mhlambe abantu uzobavula amehlo ukwazi ngoba ave sithuka kakhulu. Kuthiwa eThekwini iTJ ayikho lonto le, ayikho lonto. iTheku nje ligcwele abantu abangasile bonke. And enye into engihlale ngiyicacisa mina ukuthi akekho umuntu ongasile. Umuntu onengane mina ngiyaze sithweni ngiyayigada ngaye ngoba wayengenza okuningi, wayesangayikhipha ayilahlele kude. And then umuntu ongesesiyintombi waqhubeka kodwa wazigcina waziphatha kahle, mhlawumbe angaba nengane. Naloyo muntu ngiyazigada ngaye ngoba ekugcineni kosuku ubesangenza noma usangaba yiphara aphile noma eyiphi impilo, but wakhetha ukuthi noma kunjani ngizoqhubeka ngenze something else engcono. So excuse me, ukufunda kubalulekile empilweni, and kakhulukazi mina I love selling. Nokwanda, I love selling, and into engisize kakhulu as much as nginabantu abangisebenzelayo abanye, kodwa ekugcineni kosuku ngeke benze kahle if mina bengingenzi kahle. Ngihlala nabo phansi ngibatshela ukuthi okay, this is what you're going to do when you go out there usiyodayisa. This is how you approach a client. This is how you seal a deal. Umuntu methi akekho interested, this is how you're going to object him. This is how you're going to object her. So kumnandi ukuphila impilo le oyiphilayo. I don't know if I'm making sense, kodwa angeke uzukwazi ukutshela umuntu ukuthi akayiphathe kahle abe intombi wena ungesisi. As much as you can, but kukhona lokhu ukuba mnandi kokudonsa isobho enyameni kumuntu odla inyama efanayo nawe. Angazi noma ngiyayenza yini sense. So engingakusho mina ukuthi akusiyinto yamaqaba le, nokuthi ibhinqa ngiyibhinqa elifundile elizoba successful maduzane nje futhi. So ubhinqa doesn't necessarily mean ukuthi la ekhandeni lakho akho lutho, because baningi amabhinqa esiwaziyo aneyimali anayo yonke into. So abantu abayeke ukuthatha ulwazi abangenalo, abathatha ingqolobane kahle babheka ama-definition olamagama abasibiza ngawo beyitshela ukuthi basicilela phansi ukuze bezoba ne-understanding ephelele yalezi zinto abayishoyo. Nkosi yami ukuba iyathengwa ngabe ngiyokuthenga untombi bami. Abanye ukhuluma nabo uthola ukuthi hayi nokuthi waye ehehe ngento ezinkulu futhi wathola isiceda nje nezimvuthu. Amakhulu la amabhokisi awubakuthatha untombi bakuthatha nokufuyela uyothatha. Omunye akazi nokuthi basalapha. Omunye akabazi basalapha akabazi. Wayehamba nabangani bakhe indawo nabanye abafana akabazi basala nobani wakabani kuyiphi indawo. Kubalekile ukuthi siyigade siyigcine. Yebo laqhonqa uthini ngale nto yokuthi into yamaqaba leniyenzayo nini? Thina nje oclever bendawo angeke siyenze thina lento. Nhlobo sidalo, you know, culture noma ubuwena ubhinqa or ngathi ubuntu bakini, it teaches you respect, self-love, confidence and unity. So culture on itself, it's fashionable. Now you are making me think of my days in Sahaba. I always liked intenhle, and I always liked to add detail nyana, not too much, but I always liked to. So I had said, no, what's wrong? I can do my nails. I can buy a weave right now. Hey, so umamom, umamfene, she had taught me ukuthi umusukuhalela ukudla kwamakhelwane. Into nganayo nali papa now and my mom is a good cook. So I'm only realizing now ukuthi how yazi ngesikhathi sihlala emkhukhwini ePalmridge, kahle kahle izinto zazi bad. But my mom, as strong as she is, wasenza nabantwana basekhaya sangakufeel ukuthi ku wrong. Noma mhlawumbe asihlukile nabanye abantwana.
we were always clean, sidla kahle, and so forth. Now, coming back to ukuthi yamaqaba and nan. Absolutely not. You do find abantu othothi ngempela they are coming from ama areas underdeveloped. Now ngeke ngithi I was so privileged ukuthi mina ngaba exposed. Ngasuka from a small town of Pietermaritzburg, ngayenza i-varsity yami eThekwini, and I did i-intern ngaze ngathola umsebenzi. Now ngesikhathi sengithola umsebenzi through a brother and a mentor of mine, wangifaka kumsebenzi ozongihambisa eSouth Africa. So I was able to travel, I was able to get in flights, be exposed ngiyintombi, come back and tell them ukuthi hayibo, do you know ukuthi kune-restaurant ekudliwa u-3-course meal? Oh, like phela ngikaze mina ngidla ngo-fork and knife and na. So that it made me evolved, and also to understand that uma uyintombi nawe, you need to challenge yourself to evolve. Google places, nanoba uthiwa, I'm sure you've got cars, you've got access to whatever. Maybe you can hire cars if you don't. Just go, take a drive and go and get to see places, get to mingle with abanye abantu, get to kunentombi in other Africa countries. Maybe you can meet, maybe ningenza cultural exchange, maybe you can learn ngamasiko abo and so forth. And so it does not mean per se. Now, what would you say ukuthi last weekend ungibone ngibhincile going around namabele and so forth, and then next week we bump into each other a boardroom presenting a concept to ama executive members athize, noma mhlambe I am pitching something or I'm doing what. So it's not really that. You choose empeleni ukuthi what is it as intombi. Do you want to evolve? Do you want to stay as ukanjalo? Because you do find intombi ukuthi ay yena use comfortable, she works for a retail shop, and I won't mention names, but usebenza kule retail shop, hola lo mali, and uyakwazi ukufakisa kale mpuphu, uyazi afford amakiwe emhlangeni, uyazi afford amakiwe aphi, and that's it. Akana-ambitious nje ukuthi adrive imoto ethize ngelilanga, akana-ambitious to have a degree. I do. I still do chats nozakwethu, and I still do try ukubaphula abanye from the mindset narrow ukuthi I'm going to wait. Like omunye ushilo ukuthi you're going to wait. There's intombi, I think igama layo kwakuncane when I was part of uNomkhubulwane. Excuse me, she was 52. And I'm sorry to say, but you could tell ukuthi, I mean, she's 52. So as intellectual, as we aren't able to connect with her because usemdala, I won't say useshire isikhathi, I won't say usenjani, but normally masoweqe age ethile, there's this thing yabantu besilisa that how babemyekeleni ngakubo, hayi nami ngiyamyeka, you know, that type of thing. So it's you choose. You want to evolve, you want to be glamorous, you want to wear your makeup, your nails, wear your stilettos or whatever, and still get intombi. And I know a few number of intombi, very glamorous and very educated, but they just choose this route. So it's not true. Akuyona yamabhinqa. Akhona ngamabhinqa aphucuzekile ke sonke nje njengoba siwu4 la samabhinqa aphucuzekile. So ubuqaba nobhinqa into ezimbili ezihlukene. Nanguntobe uNgcobo ebuza ukuthi ngicela ukubuza ukuzama. Uma intombi iphume ngokuthi idlwengulwe, iyaqhubeka yini nokuhamba imikhosi yomhlanga? Nakho ke usedlwenguliwe ke uyaqhubeka yini uhambe emkhosini womhlanga? Yes, uyaqhubeka Thenjiwe. In my times, bekukhona amakhesi abesiwahamba, and abomama, umama nomagugu was trained. I mean, she was a midwife. So yena-ke ikhekhe ulazi in and out. So I think I'm only thinking about it now as you're asking. There were ways where they saw, I mean, case was reported or so forth. So ikhekhe, you can tell the difference, and you guys need to know ikhekhe lakho. You need to know. I think it used to kill me ukuthi nje kunomama noma kunomama abalibonayo but mina ngilazi. So it's your body, it's beautiful, you need to understand it, and as ukhula nalo, you need to keep looking it and knowing it and understand it. So baqhubeka amakhesi ayahamba, and abanye sikhona amakhesi asasiwahamba sibasupporte baboshwe khona na last year wala eGoli obekade ehamba case. I'm just not too sure ukuthi likuphi manje, but yes uyaqhubeka because innocently so udlwenguliwe.
awuzange uyidedele. Omunye umbuzo enginawo-ke futhi engingafisa ukuthi ningiphendule nonke nga-one of course, ukuthi makwenzeka-ke nje ngoba nguThenjiwe, uthola ukuthi awuselade imali edlula abakithi abafana bayihlikizele iyikhekhe, kodwa sengiyabona ukuthi engazi ngayithanda lento. Ngiyakwazi mhlawumbe ukufonela udokotela akazodwa wabantu nami ahamba ayoluthunga bese ngiyaqala-ke ngihamba Zamo. Hayi. Unzima-ke lo mbuzo wakho. Khethile. I can take that. Hayi, phela lokho kuzobe sekunokwehlisa nesidima seyintombi ngoba phela abantu sebeyakwazi vele ukuthi mhlambe unengane and then gwicici wena usuyitshitshi phaqaphi because of ukwenza kwezinto lezi ze-technology. Mina ngokubuka kwami sekunokwehlisa isidima seyintombi ngoba phela umntombi buhamba nokuthi angithi wena usuku ungathintwa. Manje mangabe sewuke wathintwa wena and then gwicici ngoba nakho usuhambile waya le Cambridge angazi bakwenzani mase ubuya futhi usuyakwazi ukuhamba neyintombi, ngibona kuwudicilela isithunzi seyintombi mina. Angisho ukuthi abangakwenza abantu angakwenzela isoka lakhe, hayi ukuthi abuye azojoyina futhi umkhosi womhlanga. Ngiyacabanga ukuthi ungahlawuliswa neziningi iy'nkomo lezi mawufika esigodlweni. Nokwa. Yeah. Ngiyavumelana noZama. Kukudicilela isithunzi somkhosi womhlanga if umuntu engenza leyo nto. Asibanqabeli ukuthi bekwenzela bona, bekwenzela abayeni babo, bekwenzela abantu babo, but umuthi uzobuya emhlangeni ngoba nakho wena uthola udokotela okwazi ukubuyisela intombazane. Akukho right because naye lo dokotela loyo uma sekubuka usuvela ku-TV emhlangeni uthini ngomhlanga. Yabo, because vele nje kwamanje kunama-talks ukuthi mhlampe abantu bazingane yangakubo bethi hayi siyayazi le ngane ifuna nemhlangeni. So I think at the end of the day kuya nangonembeza womuntu ukuthi unembeza wakho ungakuvumela kanjani ukuthi ukhohlise izwe lonke, because awuyikhohlisi wena wedwa kodwa ukhohlisa the whole world. I think you just be lying to yourself nje. I mean, angeke ngize ngithi khona icula abaculayo elithi wawulalelani, so why into uzoyenza and then uphinde uyisole futhi ekugcineni. I think ilokho nje ukuthi ungayenzi into ungalali uma ukuthi usathanda ungajahi, yonke into inesikhathi sayo. So ukuthi wena usufuna ukubuyela emumva ngendlela zososayensi, I don't think right. Ngokubona kwami, that's my opinion, my personal opinion. Akukho right and utshengisa ungahloniphi intombi lezi esiyigcinile kwaze kwaba ile minyaka ezigcine ngayo. That's my opinion. Lachonga uthini lapho? No. Khona ingoma ethi khethile. Kunengoma ethi ini eyintombini, I'm not sure if niyayazi, ethi AK iyona eqeda abantu, iyadubulana and iyabaqeda abantu. So Isibuyile. ubuntombi and your body, you are naturally made like that. uNkulunkulu ukudalile waba nje. So what's this? Science noma izinto esezi-artificial akube safana. Noma ungenza ama-works or what akhona, definitely it's just not the same. So iyodwa into eqeda umntombi. I had a conversation with someone wathi hey phela la kulezi indawo kuye kuthiwe ubuntombi abanye bagibela amabhayisikili, abanye gibela amahhashi, manje kwahlehla. No. There's only one thing that is a break ubuntombi, and it's nature. uNkulunkulu uyidalile kanjalo, and there's no changing, there's no what, there's nothing that can replace ubuntombi. So khethile. Eish, khethile. Athi sibheke ukuthi ikhona yini imibuzo nokuthi ithini. Okunye bengifisa ukwazi khona umbuzo ngawuthola la kodwa usungidukele, kodwa ubumayelana nokuthi abafana indaba bona bengahlolwa, indaba kuhlolwe abantu besifazane. Yini abafana bebehlolwa. I don't know what happened. I don't know what happened. I challenge
I challenge bonke obaba nama-leadership, abaholi bomdabu, amakhosi, abaholi nje bonke as a whole. Abantu besilisa ukuthi, and bakhona then there bits and bits abayenzayo imizamo, but I don't know, bekukhona when I first joined and then it just disappeared. I don't know ukuthi what happened to it. Ngoba ngampela we are in a society where we are damaged, we are emotionally broken, and living in the society that's so diluted. Now zinanga uzama benonokwa bayiphathile kahle, ulaxoxa uyiphathile kahle, jiki umuntu wesilisa out there akazi ukuthi intombi iphathwa kanjani, I treasure this thing or so forth. So what happens in that case? We are extending numbers of generation are broken. So I think Tenjiwe mina, I put a challenge out there that abantu besilisa who are leaders and abanama resources and so forth, they may start this thing. Ukuthi how, because avela our generation kunje. I don't know, but they need to do something about it. And men be prepared. And also, there's a difference between a parent and a father. People must stop fathering ingane out there and not being a parent. They must be present so that isizonqamula this statistics angaka of abantwana, because whether you like it or not, money is not being a parent, and also mentally and mental state yengane iyaphazamiseka when both parents are not there. We can try, and also as a parent ngingawudlala 50% wami ekukhuliseni ingane, but I cannot play 50% kababa wayo. So they must just stop it so that we raise abafana and we raise a generation ezoba nomehluko, abazoba instill good values in them. Manje wenokwa ngiyakwazi yini ukuthi mhlambe mangabe umuntu mina osontayo okholiwe futhi ngiphinde ngihamba umhlanga noma mhlambe efanele into yabantu abangasonti laba ayihambisani nesonto, kwenzeka kanjani uma uthi ngiyalithanda isonto, mina ngiyasonto kodwa futhi ngiyawuthanda umhlanga, fanele ngenze kanjani? No, definitely uyakwazi, mina ngiyi-PK pastor's kid, but umhlanga ngiyawuhamba. I think it's more of khona amasiko amahle, khona amasiko ngeke ngithi amabi, but umhlanga yisiko elihle, ukuyiphatha kwentombazane yisiko elihle. So I think amasonto should support umkhosi omhlanga, because ukuyiphatha kwentombazane kuyahambiselana nezwi kaNkulunkulu. Uma lithi we must keep our bodies pure, noma lithi imizimba yethu ithempela kaNkulunkulu. So uma umzimba wakho uyithempela kaNkulunkulu kusho ukuthi kumele umzimba wakho ugcine ungcwele noma ugcine uhlanzekile. So not engaging in sex before marriage is one of the ways ukuthi ugcine umzimba wakho uhlanzekile ngokubona kwami. So ayikho inkinga. I don't think there's any way in the Bible la contradictwa khona ukuthi intombi ihlolwe noma intombi ingahamba umhlanga. Uma umuntu abafundi beBhayibheli bazokutshela ukuthi kwaJuda kwakuyisiko ukuthi amantombazane ahlale eyintombi until kufika umshado. So yinto ehambiselanayo nezwi kaNkulunkulu, and I think I was blessed to have abazali who supported me even from the word go. Ubaba wami umfundisi, but from a young age uyena umuntu owayekhuluma nami ngabafana about sex, ukuthi mukhula kuzoba nje. Umana-ke uyasaba, nganokuthi wayesaba ukukhuluma lezinto, but then my dad was so open nokungitshela nje ukuthi ukuhambisana nezwi kaNkulunkulu ukuyiphatha kahle. Angithi izwi kaNkulunkulu, we must not engage in sexual activities before we get married. So ukuhlonipha izwi kaNkulunkulu, I don't think, angiyiboni mina into wrong, because akukho la ezwini ekuforbidwa khona ukuthi intombi ihlolwe noma ukuthi kungahanjwa umhlanga. But then mhlawumbe abantu-ke sebengasho ukuthi kunezinto ezingale ezenziwayo which abanalo isiqiniseko salokho. Kodwa ayikho inkinga, mina angiyiboni inkinga, and I think mhlawumbe kube ayikhona inkinga
Mhlawumbe ubaba wayezosho ukuthi iBhayibheli lithi cha lento yakho yokuhlolwa noma izwi lenkosi lithi cha lento yakho yokuhlolwa, but then mina ngokwazi kwami izwi lenkosi is in support of Mhlanga fully. Yes, angazi noma uchaziselekile yini. Yeah. Hayi uchaze kahle khona musuyibeka ukuthi futhi uyingane yomfundisi. Uyabona leyo nto akhona nokuthi PK. into oyicabangele wena. Shuthi enema asingadlali sicashe ngeBhayibheli kanti sifuna ukunika abafana ikhekhe. Silo sithi lento ayenziwe eBhayibhelini. America kuye kuba nestory eminyakeni edlule owadayisa umntombi bakhe ku-eBay. Wabudayisa ngo-1 million. Wawuthola futhi $1 million, which I think is about 80 million rand njenganamhlanje. Ungayenza ningayenza naleyo nto. Cha, hayi mina bandla ngiyabonga. Waphela mangabe uyigcina usuku kunezathu zalokho. Angiyigcinele ukuthi ngiyadayisa. Njengadeni ukuthi angibange ngisanizwa ngeke ngathi ukuphuma ngazi kwenzakaleni. Kodwa uma ngabe uyigcina neBhayibheli liyasho ukuthi umzimba uyithempeli likaNkulunkulu. Asazovele stranger nje engingasazi engingathandi ngenxa ukuthi ngifuna imali. Angeke ngize ngikwazi. Ngingcolisa ithempeli likaNkulunkulu. Number 2, angimazi nokumazi la lo muntu lo. And kunale into engiyaziyo ukuthi mina uma ngabe uloku uhamba ulalana nombani uthatha amadimoni wonke umuntu uwaletha kuwena. Like ama-emotions wabo indlela abayiyo uyithatha uyiletha kuwena yonke leyo moya ababhekene nayo. So for me it's a big no. Yeah, bengithi ngisazobuza lo mbuzo ukuthi ngisayise nguhloma ke kulachonco. Uyasizwa amalachonco? Waphoze engathi uyamoya kahle kakhulu. Ngilalela intokazi. Nginizwa kahle. Ngifuna ukwazi ukuthi It's because she must know ukuthi sometimes lo suke ezokuthenga ngo$1 million US dollars sometimes doesn't come and say to you ngizothenga bona. So sometimes you must be careful. And another thing I'll put out there, because kuhambe sengilihambile bomntombi and me the journey of Fukan and so forth. There's one thing. Angizwa? We can't see your photo, your picture. Can you now? Can you now? Mina ngiyanibona nonke. Okay, yakhuluma sis. Yeah, so intombi or abanye abantu besifazana abasebasha out there, I would put it out and say it's very important for them to date as much as they can. Now, kunomehluko to date. Uma ithi umuntu ngicela i-date, it's clean. You go there, whether for coffee or you go for lunch, and then you come back to your little corner. Why am I saying that? The more you date, you engage nabantu abahlukahlukene, you get to understand the language, you get to understand yourself more than anything. So that uma usuchoose ukusettlisha, you have mingled and you've had chats with abanye abantu. Now, to think about it now, I didn't understand that. So when a person used to come to me, I'm at varsity and like my grade 12. So umuntu mayeza ngane-mentality ukuthi uzofuna ikhekhe. I mean, obviously uzolifuna. So small approach nje I had ukuthi ufunani, because mina ngiyahlola, what are you here for? Angithi ninamanishela nishelela ikhekhe. So I can't engage with you further. Not understanding ukuthi sometimes you need to date, you need to drink coffee, you need to do this and that, so that you are clear, because that's why you find abantu abaningi othothi baye bahlolwa base basheshe beshade, noma kwesinye isikhathi umuntu akushela isikhathi esincane usefuna ukushada nani, because remember there's different groups of men out there. Kukhona laba sebekhulile sebe well established and entrepreneurs and nani. You get your upcoming ones, you get your new man, you get your what. So a guy mayeza kwena straight, the plan is there. That's why you must be able to date, and that's why you need to understand yourself. Okay, this is what I like, this is what I don't like, and so you find yourself if you didn't do that, angithi kubabona belungu ukuthi badate kangakanani.
and you ask yourself, what is it? Dating does not mean senyalalana with the person, but it's simply you getting to understand this, and we are one. So by the time you choose, you don't want to be frustrated. You don't want to say, oh, okay. You don't want to be excited by all these things, because you listen to stories. You listen to kukhona ozakwethu engihambile nabo. They didn't take time in dating amasokabo or emnyenini wakhe, because umnyeni bathini eGoli, securing the bag. So you've secured the bag, wangena umuntu nomshadweni, awumazi nokuthi mayelelo khona kanjani, awazi ney'nyawo zakhe zinjani, but ubona iBentley, wabona i-RR, you were sold, and that's it. And only to find out ukuthi later, oh, actually, I was actually here for his purpose. Ube fall in love with the idea ukuthi ngiyintombi, and after iy'ngane eziwu-3, you like, okay, I was not ready for this. You know what I mean? So I'm seeing this question. I'm not too sure. No much should I answer it? Uthi ngemali kabani. That's why you must have your own power and empower yourself, so that uma ngabe wenza izinto, you are not. Do you know ukuthi umama nomagugu, the time ngihlolwa, she used to make an example ukuthi how ake niy'phatheni kahle, ikhekhe lakho loze lihambe ngo-twice 2 ne-airtime ka-12 rand, and I didn't understand that. But when I look now, sengikhulile ukuthi, oh, she meant that abantu besilisa would come with materialistic things to you and bakudobe, and then you lose khekhe. She didn't mean ukuthi fully is twice 2 and then that's it, but she meant other materialistic things, you know. So you must be careful nalapho ekuthenini sometimes they don't come as they is. Fana nesela ngithi ama-criminals ayageza these days, amanye awagezi. So-ke nalapho-ke ekukhetheni-ke, you must be very careful, and love is not money. That's why money has no value. Money can get you the things that you like. Money can make you travel. Money can get you a beautiful house and a car, but money holds no value. Your time, your body, your soul, or your spirit, or what, that holds value. So the things that you can't see ngamehlo, that holds value. Na umbuzo la uthi new name loading kubhadala bani ke wesisikhonco ngemali kabani uma usuphumile ke nalomuntu ngeke umuphi ikhekhe kodwa uyanayo kwi date uthi nje waliphuza lelo tizo that's why new name that's why new name ngithi mina imali holds no value, because if you are saying to me you are going to angithi nawe you literally going for tea, so you can pay for your own tea, and I suggest so if you say if we are dating and you are saying to me let's go have or ithi ngikubhukhele endaweni ethize asambe siyohlala endaweni ethize, and I suggest ukuthi I want to have coffee ngoba esikhwameni sami I do have money. Again, we must be broader. Men they like it when they provide. No, I'll take care of the bill. No, don't worry. But you must be careful. I mean, coffee it's about 25 rands or so. When I was now 25 rand. And sometimes other girls, when you're playing it smart, you test, you check, let me take care of the bill. And then I said, no, I'll pay for it. So that's why it's important, new name. You drink your coffees or you go out as much as you can so that you get to understand. How does this thing work? Because remember, we've got power. A woman is able to twala ingane. A woman, nina, you are inhlabathi ekwazi ukuphume imbewu. So that is power itself. Someone said to me, just being a woman on its own, it's a blessing. Now, never underestimate the power that you have. So don't ever think a man has got power, and as much as they can have their egos and walk tall and say what. So abanye, they want to genuinely pay for that coffee and want nothing. So that's why you get to see what, in language in exchange, this is how you say, this is, then you know how to play your cards. No,
thank you very much, and off you go. And then abanye, they can be very nasty, but I bought you this and I bought you this now in. Well and go, hamba. You don't even have to feel bad. Go. Because I am here for this, and I did say, yes, Uzamo is correct. Zamo, I've said this to Tenji, that you must be very careful of what you intake in your space as a woman. Because a woman ngiyengimlinganise with a crystal bowl noma a crystal isitsha esiyi-crystal esekhethelo. It is treasure, you'll never find it nowhere. So isitsha sakho ngesikhathi uvumela umuntu ukuthi akangene kuwe, spiritually you are getting married to that person. Spiritual. Now imagine kunama-divorce that are ongoing for many years, akuhlukaneki. Now imagine uzomdivosa kanjani umuntu osongenile phakathi kwakho. So you must be careful, and also that's why background check, ban, they are important, so that when you allow a person to come inside you, you understand fully what are you putting yourself in. Usuzamo allowing your body or ukulala nabantu around and around, you are taking ama-generation cases. It's true. Now if uzovumela each and every person angene kuwe, your spiritual world will be very disturbed. Khona Ungasikhohlisa thina, you can wear your makeup. Unjengesitsha. So akufanele ukuthi ekuhambe kuchithelwa kusona. Yeah, that's correct. Ngoba ngabe khona ongakunezela kuleyo ukuthi umuntu wesifazane umuhamba ulala nawo wonke umuntu. I think nakwesilisa it's the same. Ukuthi uhamba uthatha wonke ama-generational cases akhona. Absolutely, it's a give and take. Yes, kunjalo. I think ngokweholo it's called amortize. So okay, kunalento lena, angithi when ulala nomuntu there is igazi so kuba ne-covenant yegazi. So whenever there's a covenant between a man and a woman, that symbolizes umshado. In fact, biblically, sex is marriage. So uma ulala nomuntu suke ushada naye. So Yes. iBhayibheli, in the beginning there was man and a woman, uNkulunkulu wabahlanganisa. So sebezala noma sebezothola indodana bahlangana nangokwegazi. Uzibona lento idiphu kanjani, uJesu naye eseshona usithenga ngegazi. So whenever there's a sexual intercourse, there's always blood that is involved. So there are blood ties. Whenever there's a blood tie, there is a covenant that is made between you and that person. So whatever umoya okuloyo muntu, so loyo menenzondo iyeza leyo nzondo iza kuwena. So usizwala nomuntu wesibili, loyo muntu uthanda umfana uthanda namantombazane, loyo moya we-fornication uyangena futhi kuwena. Ukuthi uhambe umuntu wesithathu ulale naye, kuthola ukuthi loyo muntu mhlambe is a devil worshipper. Loyo moya futhi uyangena uza kuwena. So I think it's just nje ukuba careful ukuthi who you let in your space, or ukuthi ulala nobani, or who you engage yourself with, because awumazi naloyo muntu ukuthi usuke ephumaphi, yabo. So ngenzeka ukuthi wena it's innocent okwakho uyaqala ngempela, but here's this guy totally nabantu abawu-10, and labantu abawu-10 banezinto zabo seyifika kulo mfana, uma yisuka kulo mfana zifika kuwena. So I think it's topic deep, it's topic sex. So yeah, kunzima. I don't think I have a question for you. ulalele $1 million, awazi ukuthi uthathani kulo muntu nge-million yakhe, awazi ukuthi uthole kanjani i-million yakhe. I mean, in this day and age abantu bayathwala, in this day and age abantu benza izinto ey'ngcolile ukuthi bethole imali. So awazi le mali iphumaphi. So ungathi usuyitholile le million, usuthola usufuna ukubulala umuntu and you don't know why, yabo. Uthola ukuthi ulo moya kade uthathe kulo muntu ade kunikeze $1 million for sex. So yeah, iyenzeka, there is such a thing called soul ties. There is. I have a question for Unogwa. The question yakho sis. Yes. Yeah, Nogwa. I'm listening. You said to me,
We are losing you. Lachongo asikuzwa, we are losing Uzwa you. ma? Okay, sesibuyile. Yes. Niyangizwa? Siyakuzwa manje, yebo. Yeah. Nokwa, let me just wait Yes. for them Mm-hmm. to come back. Nokwa, Yes, I'm listening. Thenjiwe, this question is for Nokwa. Yes. Nokwa, uyangizwa? Uyakuzwa. Ngiyakuzwa. Yeah, so Nokwa, perfect. So Nokwa, you are saying you're going to get married. And you are sure and you do want to. What is an ideal, perfect man for you? As in Tombi, you have your space, esingcwele, no one, and you've got your own things. What is an ideal, perfect man that you can allow to marry you? Okay. Mina, first and foremost, the most important thing, it's a God-fearing man. Nje, Okay. lokho kubalulekile okokuqala nje, he must be God-fearing. Okwesibili, kumele kube Okay. umuntu who's complete, who's whole. Ngiqhubeke. Who's complete with his hope. Who's complete, who is whole. Ungadingi mina ukuthi ngimcomplete. Yabo lento yokuthi you complete me. Oh, who's Izinto complete ey'ngekho le. internal. Okay, sure. Yes. So, ngiqhubeka. Mm-hmm. What is complete And to you? umuntu ongangidingi, but umuntu okwaziyo ukuyimela ngokwakhe, ongekaze adinge mina ukuthi aneliseke empilweni. Umuntu ongakwazi ukuphila mengase kuthiwa the relationship doesn't work, ongekaze athi I can't live without you. Yabo lo umuntu who has those tendencies of being needy. Yabo, ufuna umuntu ozaziyo, umuntu I don't know how to explain it, but nje umuntu who's whole, Okay, who understands, complete. ozaziyo ukuthi ubani. Okay. Yes, and then Okay. umuntu, a man who has a vision. That's important. A man who has a vision, who knows what he wants in life. Angeke ngize ngikwazi nje to find myself with umuntu ongazazi ukuthi ufunani empilweni. I think, yeah, a man with a vision, a man who knows what he wants, and a God-fearing man. Okwemali, I think if you have a vision, then you'll be okay in life, and if you have drive, you'll be okay in life. So imali kungaba into that you are building on, but I must see ukuthi uyaphi, because angeke ngize ngithi kumele nje abe nemali, because you can lose the money at any time in the relationship. But then Yeah. unephupho, if you have a vision, even if kukhona okwenzakalayo, uyakwazi ukuqhubeka to pick up yourself and carry on. Ube yile nto ufuna ukuba yiyona. Yeah, you look God-fearing, complete. Na indoda God fearing engizokutholela yona. The highways. No, I just wanted to understand ukuthi what is it, because right now, cause njoba sikanje, mhlambe that potential umuntu kade kubuka from distance nano sumnikeze script sozevela aqhame kuwe God fearing aye nawe esontweni enjanjani, because you know they can act for years, angithi. And then yeah, they can act for years. Usumnikezile iscript, usene idea ukuthi unokwa ufuna ngesontweni uzokwenza lokho, fanele ngibe nevision, fanele ngibe njani, and then what are you gonna do? So ke but ke ngiphendulekile, and thank you, and I think we are good. Indlela enamagagu ngayo akukho ngisho ama questions. Abantu bayancoma nje kuphela. Ngoba hey But uyephi manje kahle. Nangu ke okugcina Yeah. lo mbuzo, emva kalokho sizovalelisa uthi uNkayiso Mdladla, ngabe labo sisa bathi abancengi ngiyadideka ngabo ngoba ababi stable. Ngabe kuhle noma kubi ukuthi umuntu wesifazane emqondweni wakhe kugcwala ukuthi akancengi?
ubani konje uthenga kancane no, but I don't think it's uyabona nayo into ehluphayo emphakathini wethu uma ubonakala njengomuntu wesifazane oyimele othanda ukusebenza onamaphupho owenzani ubonakala ngathi uwuvanzi ubonakala ngathi wena awufuni i-society has set standards for us esingazi ukuthi ayiqhamuke nini kwakwenzakaleni kusetha ama-standards ukuthi an ideal makoti ulo vuka ekuseni fanele enze amatiye ulo fanele avushazele ngamaphinifa ulo fanele enze njalo fanele abe nomkhonyaka so society has said that, and it's so sad because our women, we are living in a society where we are so much under pressure because umphakathi is expecting this from us. Now, uma ngabe ngithi mina no, umuntu wesilisa ene angimncenga. I'm not saying out of arrogance, no, I'm not saying ukuthi ke manje hey senginjani sengiyindlavini no. But it's to simply mean mina in my view is that lezi ntombi zisho ukuthi I understand my treasure. I understand ukuthi I'm capable ukuzenzela izinto. I don't need you to complete me. Now, here's a line. Abantu besilisa siphila nabo, asiphile ngabo. We've got the power. We are the ones who are wearing crowns. It's unfortunate ukuthi ama-states, the highest pain and the highest cases ezidala ukuthi abantu besifazane babe so pained and so bruised. It's men. So we are breaking lawo ma-chains ukuthi basibuse noma babe ne-power over thina because kahle nabo they are working hard to impress us. Angithi baphuma begezile benwa kamnandi to impress us. If there were no women emhlabeni ngabe abayenzi yonke le effort baya-chase abanjani so that bazo impress us. They need to work hard, they need to provide, they need to do this and that. So imbuzo kambukeli I don't see where is it going. Angawuthathi ngo-left. Cha, it's time, it's generation where we are owning our spaces and we are saying we are capable. So here I am. Yabona kunomehluko ukuthi mangabe ingane teenager kuthiwa isingene stage of which I don't understand. It's a topic for another day. Isingene stage. That is why I would question ukuthi how mina where was I kule stage? I don't remember myself being like this. Bese kuthiwa besathi umuntu mhlawumbe teenager no but this is where this is how I am naphendula abazali nge-attitude kunomehluko. There's a manner of approach and there's a manner to speak and say no, I'm owning my space, I understand myself as a woman. Ngiyengithi mina when I talk if abantu besifazane bangamukelana the way bengakhona oya ey'tolo I don't want to mention but you'd have an idea makudecline icard uyena umemeza kuqala uyakuhumiliate uma ngabe ethi next usholo phezulu plastic yini but makuqhamuka umuntu esilisa tone changes. If you go to these 5-star restaurants uma ngena umuntu esilisa who's wearing a nice suit and smells nice noma uthi uhamba nomuntu wesifazane but iyahluka indlela akutreat-a ngayo wena wesifazane ozoyikhokhela ibhili yakho ohamba wedwa just wants nice dinner. So if abantu besifazane they can accept ukuthi uLachonco is good at this and ngizomsupporta kulokhu, not compete with her. And Unogwa is good at this and ngimsupport kulokhu. Uthenji I don't see him in my lifetime ngiba comedian. I don't see in my lifetime doing the craft that Uthenji is doing. I'm supporting her. And if sonke singabamba izandla and bring zonke izinto zethu sikwazi ukuzenza on the table, this nation can be power. Because we'll be the generation and women who are fixing each other's crowns, not ukubhinqana kuma social media, not creating ama-memezi, not doing all these things. Because isikhathi esiningi, woman to woman, ibona abasibreakayo. Emoyeni, they are the ones who backstep us. They are the ones abahlebayo. They are the ones who take abayeni. They are the ones to say no, ngifuna ukujela nalona just ukuthi nje ngimkhombise. Bapostile isithombe kanjanjanjani and that's it. And another thing njengoba uthi uzoshada nkosazana, must always keep in mind musukhulile that your health and the health yobudlelwane bakho comes first and not playing it on social media. Because not everyone uthanda lezo ithombe and not everyone is happy for you and none. So i-health yakho qala. Imagine you are having a fight and anikhulumisani nana nekuseni bese uthi kuthiwani MCM what. Why are you allowing that? So live your lives the best
best as you can, becomes the best, identify what's your strength, identify what's your weaknesses, educate yourself, travel, love, do this and that, and just live the best life. And that's it. And don't live life according to ama-standards asethwa abantu aba-lost kwabona. Yeah, hi Sizwile. I've got one last question. Evela kuNtobe wakaNgcobo. Uthi uNtobe lakhonco kodwa ngizocela nonokwa naye athi ukufaka. Lakhonco ungathini nje kuyintsha yakithi njengoba ithola abantwana bebancane. Uma thina siziphethe kahle sifika ko-29 years bese kuthiwa siyazikhipha. Kuyingozi kangakanani ukuthola umntwana ungakafiki naku-20 years. Her name sounds familiar. Ngathi sesihlolwa nami kuNdlovu loNtobe. But ngingathi mina, if wenza izinto noma if uthola umntwana when you are not ready, you are setting yourself or you are giving yourself a trap your lifetime. Because my mom, umamo once said to me, you know, mntanami mhla wa decide sengimtshelile ukuthi nginalo isoka. Wathi mhla wa decide ukuthi uzoba nengane, you'll expose yourself to this man ube nengane, you must always remember that ingane eyakho and ingane akusiyona yababa. Yes, the society says that ingane kamama nani, but it does not mean it's right when the other parent is not there. Noma does not mean ukuthi omunye may absent njalo njalo. Now imagine you ukuthola ingane, now kunzima ukukhulisa ingane married, kunzima ukukhulisa ingane ubaba wakhona ekhona, whether financially or kanjani, because ingane it's yours. You are the mother, you know mangabe i-temperature siphezulu udokotela khona la. Nobody has given you a manual. Life doesn't come. Akekho sawafika emhlabeni wathi I've got a manual and I know how to live my life. You just see your ways, you just careful, you just set principles, this is what you do. So if uthola ingane usemusha, it's yours for a lifetime and you need to work. If you're working double, you need to work triple so that you make up time and also taking your ownership and responsibility. If you're umama bafethu, and you need to take time to slow down and unakekele le responsibility osuyilethile. So now usuke uyiseta up for a lifetime ngoba forever noma ingane isino 20 years uyohleza ukhala uthi hey phela Nkosi yami ngamthola ngimncane, hey you look at ontanga bakhe, you look at, so kunzima usuke nje uyifaka nje. Don't be excited, or your Instagrams and your Facebook, they portray a perfect life, a perfect picture. You'll never see umzali omncane posting ukuthi kade shintsha amanapukeni ngo-12 noma kade ingane inganakho ukudla nini. You'll never see those pictures. You'll see pictures nama-prem abizayo ney'ngubo ezinjanjani no-matching, daughter and what, but the real core, nobody's willing to tell the truth. So when you do umntwana and decide, because the minute you open your legs, kunama possibilities awuthi igciwane noma ingane. You are exposing. That is why even ku-rape ingane ihlala, because uNkulunkulu wakudala ukuthi abantu mebehlangana ngasese abantu that's why abanye bayibiza baby dance, because it is a baby dance. Abantu, they do it very careless, bahambe benza ini. You are setting yourself ngoba also kukhona imeme that was circulating ukuthi akungcono thina ezethi ingane sesiyayithuma, Nkosi yami sesizikwazi umthuma nasesiphasa, kunawe umzimba uyasho ukuthi kade ubathwala kodwa babonakala. So ke nokwa uyayazi lo man. So don't set yourself, yazi i-cure. If you find yourself ukuthi so active, there's your condoms, there's your contraceptive, but the best one is to abstain. Thank you. Nokwa awunezele nje lapho ukuze bezwe naba ontanga bela. Uqedile. Yazi ukuthi uqedile. Ayidingoniwe. Hayi uqedile. Ukusho kwa ayidingoniwe. Hayi ingcono ingoniwe. Ngicela sesivalelisa nje singathini kubantu about ukuyiphatha, about and what message do we have for lesi sikhathi esikusona se lockdown? Nokwa Oqale mina.
Ngithi nje kuyintombi eqhubeka niphathe kahle, kuyahambeka, kuyahlaleka. Nje nami ngakwazi ukuhlala 28 this year and ngisahleli. Yeah, akukho nzima ukuhlala uyintombi. It's just nje you have to make a choice and stick to leyo choice oyenzile ngempilo yakho. Asiyiphatheni kahle singayitholi 9 months down the line sigcwele iy'bhedlela siyozala o-COVID. So asivaleni nje amathanga singayisi intombi bethu singavumi futhi umfana adlale ngobusha bakho, ungavumi umfana adelele ubusha bakho. Kunezwe lithi njengendandatho emlomeni nguluphi unjalo wesifazane ongenangqondo. So ungabi indandatho akhaleni nguluphi. You don't want to be that. So zithande uyiphathe kahle, uhloniphe umzimba wakho, uhloniphe abazali ekhaya. Kukhona ababethe e-university amantombazane ancameni ukulalela ama-boyfriend abo kunokuthi belalela abazali. Abazali bahlezi bethini ningajoli ningalali. Umfana afike athi ngiyakuthanda, ulalela umfana nosulalela abazali bakho. So ulalela abazali bakho, kuyahlaleka ngentombi, uhlale ngentombi, uvala amathanga, kuyenzeka. And yeah, awazi ukuthi bangaki abantu ababuka bethi ngiyafisa ukuba njengaleya ntombazane. Yabo kunabantu abasindiswa kanjalo ukuthi ubone indlela oyiphethe ngayo. Athi sengenzela nje ukuthi le ngane indlela eyiphethe ngayo le ngane nami ngiyathanda ukufana nayo. So you never know who's watching ukuthi eyabani impilo influenceayo and in which way. So asiyiphatheni kahle intombi. September uyashaya, sithandaza ukuthi i-COVID izobe siphelile, sihlangane enyokeni, sihlangane ngwavuma abaye ngwavuma. Asithandaze nje ukuthi uSeptember ufika nje lento sidlulile khane siyohlangana emhlangeni. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Ndlokoha. Yebo. You have one body, you have one soul, you have one life. Protect your space. Be a smart girl. Ngizokhuluma nabantu besifazane. Be a wise woman. Empower yourself. Kule COVID, kunencwadi, kunamafilimu afundisayo, kunama-documentaries. Kule COVID, it's isikhathi to unwind and to rewind and to unlearn and to learn. There's a book that I was reading, and it's Unbecoming to Become Me. So in this sikhathi se-COVID is awareness how bad it is. Think about your future yakho ukuthi wena after this COVID ufuna ukwenza njani. Evolve yourself, empower yourself, and also remember ukuthi social media and nama social Instagram kuya-actwa. I can come here and I can do this. Everybody's going through something. So yourself in your little corner, make sure ukuthi uyiphatha kahle kulabo esebeqhuzukile noma kulabo esebe-enjoya into noma esebe-exposed kwi-lifestyle yokuba ngasese. Protect that space. Lelo khekhe lakho wedwa. Abantu besilisa, remember, they've got ulimi labo olushibhlikayo. I call it silver tongue. They've got indlela zabo nanani. Your words noma amagama awangakudidisi. Kule COVID-19 kukhona imeme kade circulate ithi hayi kule COVID siyafletha akekho serious or whatever. Just be careful of your space. Isikhathi lapho kufanele sikhuleke khona kakhulu. Drink a lot of water. Drink vitamin C bakho. Be a better person. The world is waiting for you and umhlaba mkhulu kakhulu. Ngeke size siwuqede, but uNkulunkulu uma esakunikeza ithuba, you must explore and love yourself and spread the wings. Not even the sky is the limit. Hayi cha, nayibeka yazwakala. Guys, thank you very much, Thenjiwe, for this. Thank you very much for this. This is amazing. This is refreshing. Siyabonga. Like, thank you so much. This topic ngithinta kakhulu, and I want to continue telling the story. And intombi nokwa hlanganweni kweze zonke lezi zinto intombi zikwazi ukuthi ithuthuke nazo, kukwazi ukuthi abanye abantu besifazane into enomuntu wesifazane nje bafethwa nongibiza gidangoma noma kwenzwani emphakathi. Yeah, guys, kubalulekile ukuyiphatha kahle umuntu ahlale ngentombi ukuze sibe ne-future e-right, ukuze sithi noma sesinazo iy'ngane uyakwazi ukuthi uzenzele izinto eziyidingayo, unganciki kumuntu wesilisa. Yes. Focuseni ey'ntweni akupheli ukuyiphatha kahle. Njengoba kade esho nje ukuthi
abangasanabo ubuntombi abakwazi ukuvuka ekuseni bathi namhlanje ngifuna ukuba intombi, kodwa wena osanabo i-choice yokudecide ukuthi hayi-ke sengi-ready, sengimtholile umuntu. So asiyiphathe kahle bazali, abanye bethu ngiyazi ukuthi kunzima ukukhuluma nayo ingane yakho, asiba-expose-eni sibathathe sibayise kulezi iy'ndawo, sibayise kulezi zinto ey'hlanganisa abantu abakwaziyo ukuthi bakhulume nazo iy'ngane. NakaZulu ngey'khathi zakudala kwakuba khona amachikiza azokhuluma ney'ntombi ey'sancane. Akuthina sonke abazali esikwaziyo ukuhlala nengane ukhulume nayo phansi, kodwa there are platforms and njengoba kushiwo kuthiwa nje akukhona ukuthi mhlampe ukumitha ngoba ungahamba uye esibhedlela uyojova uyophuza amaphilisi, akukhona ukuthi izifo, akhona ama-condom. Kodwa nje even the spirits, ayikho i-condom yokupreventa lama-spirits owathathayo kulabantu. And let's get to know the people esizothandana nabo ukuze umuntu wakho umazi ukuthi ucetshwaphi, umazi ama-weaknesses akhe, unganede ubone umuntu nje ehamba ngemoto uthi hayi ngiyamupha. Kuthiwa zinqunywa amakhanda ashiywe-ke kaZulu. Ngesiqede konke, thank you so much guys. Thank you so much. Nidlulisele nabanye ividiyo ngoba mhlawumbe khona nje ezomshintsha athi hawu ngazi ngayithanda lento, naba yenziwa abantu abamodern, yenziwa abantu abanama-degree, kushuthi nami ngingayenza. Uma laba abanye bakwazi ukuyenza, bafunde e-university baze baqede, nami ngingakwazi ukuyenza. Nothi uma ngabe ebhulishwa abangani bakhe ngokuthi uyiphethe kahle, uzobatshela ukuthi hayi akuyona into embi, akubona umpatha. Thank you so much guys. No, kuyahambeka.